abanye bafuna ama-promotion njengamanje njengoba i-ANC ne-MK izobambana nje. Omunye usefuna ukujoyina i-MK ufuna isikhundla yabo. Ufuna isikhundla but awuzalwanga ukuthi ube yi-leader. Ikona konakele kunjena ka sinabo abantu abazalela ukuba ama-leader, sinabantu abazenza ama-leader ngenkani. Yabo i-lead yalandelwa. I-leader angazi nganibekela kanjani but iyalandela. Nemkhumbulo ulinda sibe uthi ikhuluma kanjani emsakazweni. Ngineshow igenge eyikhula naye ethi ayakuthanda ukukhuluma. Ikhohle into eyodwa uthi uphiwe le nto. Yabo. Uphiwe uyophila ngayo. Same thing nokuleader. Uyakuzalela ukuleader. Awubaforce abantu bayizela. Ikhosol inhlangano le yamaNazaretha bayintabeni bayothandaza inhlangano. Imbokodo yodwa ke manje mongathi wabusisa nje imbokodo yodwa. Uma ubona insizwe ehamba la isuke ihambela isecurity yabo, just control ukuthi musani ukuya ngala gcinani la yabona. But njengoba babona behamba kanje bayohlangana endaweni eyodwa. Mongathi wathatha i-drone ubabuke phezulu la ungabona khona no mfethu. Baningi abantu noma i-COVID yababhubhisa nje left and right. Baningi abantu ikakhulukazi laba abamnyama yabo. Ngicathi nje laba abanye bohlanga hey bancane compared to labantu engibabona lana. Baningi abantu bala. Kuba nje kuyabanjiswana lana ngoba lana kunama millionaires, lana kunama centennial. Ubalansiswe nje izinto abe right. Isenandi emzinyathi. Mokuthi awukho eDurban noma awukho eKZN. Kuse KZN eDurban emzinyathi noma ngivele ngithi endwedwe nje. But abantu abasayi-understand lento ukuthi kunendwedwe ngoba umasipala usuwalidabula kaningi. But nje uhambo olusuke enande lendwedwe lolu NTW kwesa le ndoda le yepolitiki le beyishaya abantu ngempama emfishane. Thubani ngabe Mchunu Mchunu umbani uzikalala angisazi le nsizwe le mfishane nje kodwa iqhumisa impama nje ishaya iphara la oshona ngale kweni iyajima not sazi uba le ndoda Mchunu nomzikalala phakathi kwalabo baya ngakhona ya endwedwe ubizwa ngani umkhupha wamakhosazana. Hayi inhlangano lento ayikho ngamakhosazana kuphela, ihlangene wonke umuntu oyinazaretha. Wonke umuntu oyinazaretha uhlangene la. Ayidividile, ayibahlukanisile.